Ompetha be-DStv Premiership iqembu ke leMamelodi Sundowns eseliqhashe lona ke okuwaba ke umqeqeshi wamaZulu phambilini yena ke uRomain Folz owaduma ke ngofohloza kanti ke ufohloza uzoba assistant coach ke kulona iqembu ke leli leMamelodi Sundowns. Lo mqeqeshi kokudabuka ovela lapha ke ezweni laseFrance oneminyaka engu-34 wona-ke unyaka lona-ke ka-2024 uke waqeqesha kumaqembu afana njengo-Township Rollers, iqembu lalaphana-ke Botswana, wasebenza nakuma-Rumo Gallants khona lana-ke eNingizimu Afrika, wasesebenza-ke nakumaZulu njengo-head coach, wasesebenza nalaphana-ke ezweni lase-Equatorial Guinea eqeqesha-ke khona-ke iqembu elikhulu lakhona-ke iHoroya. Njengamanje-ke ujone-ke amaSandawana uzoba assistant coach-ke kule sizini esongene kuyona ka-2024 no-2025.